Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Sizothanda ukuvula ngomkhuleko kubo bonke abantu abalalele. Baba wethu osezulwini, masilingcwelise igama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Intando yakho mayenziwe ezimpilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Siyacela Nkosi usithethelele amacala ethu. Siyacela Nkosi kuba izwi lakho lingene ngaphakathi ezinhlizweni zethu, likhulule bonke laba abathunjiwe. Inhliziyo zabo Nkosi eseyiqinile namadle babo angakwazi ukuzwa izwi lakho, namehlabo Nkosi angakwazi ukubona inkazimulo yakho. Siyakucela Nkosi uJesu, ngoba igama lakho linamandla okukhulula zonke idalwa eziboshiwe ngokomoya, laba bahamba ngokwenyama bejabulisa inyama bengaqondi izinto zikamoya. Siyacela Nkosi kuba izwi lakho malifika kubo lifike libakhulule laba ababoshiwe, mabezwa Nkosi bakhululwe kulokuboshwa babophe kukona. Siyacela Nkosi kuba izwi lakho malifika kulabo abagulayo lifike libaphilise, ngoba igama lakho Nkosi uJesu ilona igama elikwazi ukuphilisa umuntu mayegula, ngoba yilona igama elayidalela umuntu. Uwena Nkosi odale konke okusemhlabeni ngenkazimulo yakho, ngezwi lakho Nkosi walikhuluma kusukela emaphakadeni. Siyacela-ke Nkosi, ngoba siyazi ukuba wena igama lakho lodwa vo ilona esikholwa yilo, igama lakho lodwa vo ilona elinamandla okwenza konke esingakucela egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Sizocela kubo bonke abantu abalalele, ikakhulukazi laba abakholwayo abathi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zabo, labo abasindisiwe abathethelelwe izono, usheshise uthathe iBhayibheli lakho kuze sizoba nokuqonda, sivumelane lokho okushiwa imibhalo masifunda imibhalo. Wena ongenalo iBhayibheli, sheshisa inkosi mayithinta inhliziyo yakho udownload ngefoni yakho iBhayibheli ukuze uzoba nokuqonda. Nawe ongaqondi ukuthi yini insindiso, abantu mabethi basindisiwe bathethelelwe izono bakhuluma ngani, thatha iBhayibheli elikhona endlini ukuze nawe uzofunda ube nokuqonda ukuthi labantu lento abayikholwayo abayithatheli nje la bethanda khona, kodwa konke kubhaliwe, kubhalwe thina ukuze sizokwazi kule ndlela esihamba kuyona ukuthi kumele sihambe kanjani. Sheshisa ukuthatha iBhayibheli sihambisane. Inkosi mayithinta inhliziyo yakho, angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu umhlengi la kuwena Nondaba. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu. Amen. Sithi umusa wenkosi mawahlele kubona bonke abantu ngothando nangokuthobeka nangokubekezela. Uthando likaNkulunkulu lukhulu enhliziyweni zethu, nalabo abangamazi uNkulunkulu azambule kubona ngenkazimulo yakhe, ukuze abantu basindiswe beze ekukhanyeni. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usinikile lesikhathi sokuphila kwaze kwafika lesikhathi esikusona njengamanje, ngokuba bengeyona intando yakhe ukuba kufike lesikhathi ngabe umuntu akasabalwa nabaphilayo, kodwa-ke ngamandla akhe nangomusa nothando usasinikile isikhathi ukuthi sikwazi ukuthi sifinyelele ekutheni sazi iqiniso, sikhululwe enyameni nasemaketangweni obumnyama, sikwazi ukuthi siboshwe kanye naye, sibhabhathiswe kanye naye ngombhabhathiso wokufa onokuphila okuphakade. Silokhu eswele bobufakazi-ke ukuthi uNkulunkulu munye, akanamphelezeli, akanambonisi, akanamlekeleli. Konke akwenzayo ukwenza ngamandla akhe nangezikhwepha zakhe. Wakhile umhlaba nezulu, waqeda wakusekela, wakubeka kwangalengiswa kulutho umhlaba ontanto emanzini. Ngokuhlakanipha kwaNkulunkulu ongekho umuntu ongakwazi ukuthi akuhlole
asitshele ngakho ngokuba uNkulunkulu konke akukhulumile kuyikona ekumele sikwazi nekumele sikwenze, kumele siphile ngakho ukuze thina sipheleliswe. Yes, Lord. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele asinike bona. Sibonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe abangcwele ayebanikile wababeka ngaphansi ngendodana yakhe uJesu Kristu ukuze bathule ubufakazi, babe nobufakazi ngezibonakaliso nangamandla nangevangeli likaNkulunkulu ekuyilona elishunyayelwayo egameni likaJesu Kristu lokuphenduka kube ukuthethelelwa kwezono, ukuba ivangeli esilinikiwe elokuthi sifundise abantu ukuthi bazi izindlela zikaNkulunkulu, baphenduke ezindleleni zobumnyama nezindlela zikaSathane, ngokuba uSathane akafuni ukubona abantu baNkulunkulu besindiswa, ngokuba yena useyazi vele isikhathi sakhe ukuthi sifishana sinikiwe. So inhloso yakhe ukuthi abophe nokuthi abambezele aphinde avimbezele abantu bakaNkulunkulu ngezinto zasemhlabeni zasenyameni ezijabulisayo kwesikhashana, kodwa egcineni umvuzo wazo zibe ziwubhubha, ngokuba incwadi yasho ithi khona indlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu kodwa isiphetho ingukufa. Siyazi izwi likaNkulunkulu alijabulisi kubantu abasaphila enyameni, lenza inhliziyo zabantu zibe lukhuni and bazwe ngathi bayahlulelwa, kanti ivangeli ilona elizokukhulula. Uma ulamukela lona uvuma mase uyazama ukucathula ngendlela kaKristu, uyawubona umehluko empilweni yakho. Zonke lezi nkinga nalezigameko nazo obona ukuthi wena akekho umuntu ongazixazulula, mangase uzithathe uzinike kuJesu Kristu, uyobona impilo yakho ishintsha kancane kancane. Akuyona into eyenzeka nje ngobusuku obubodwa noma ngesonto elilodwa. Yonke into kaJesu iyacathulwa, ingakho kuthiwa unothando, unomusa and uyabekezela. Iyona into engifuna ukuyigcizezela kakhulu, ukubekezela. Uma uKristu ufanele ubekezele ngokuba izilingo ziningi ozohlangabezana nazo. uSathane uzosebenzisa bonke abantu obusondelene nabo ukuze aphinde akukhumbuze ukuthi wena awuthethelelwanga izono zakho, and uSathane uzozama ngawo wonke amacebo akhe ukuthi aphinde akukhungathe uboshelwe nejoka lezoni. So uma uKristu kumele wazi ukuthi uphilela ukulingwa nsuku zonke, ngisho uphupha ebusuku, uphupha izinto ezimbi ezingasile okuzenza, kodwa lokho akusho ukuthi lezo zinto kumele uzenze, ngokuba iyasho incwadi ukuthi lawo maphupho lawo angcolisa inyama yiwona lawo enza abantu ukuthi babone ukuthi bebephupha izinto ezingcolile bafuna ukuzenza, bethi-ke ngokuba bakhule emakhaya betshela ukuthi hayi iphupho elikanje lisho ukuthi umuntu mase afuna ukuyenza leyo nto, kanti leyo nto isiphambene nokulunga kwaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi asibe ngcwele. Uma iphupho lakho liqhamuka kuyena uthi liyofika lenzeke. Uma lingaqhamuki kuyena ngeke lenzeke. So kuyobe kuyiphupho lenyama lelo uSathane bekade ekukhohlisa ngalo, ekuvezela izibonakaliso zasebusuku ezingelona iqiniso ukuze wena wone emzimbeni kaKristu. So ngifuna ukugxila kakhulu la ekutheni umuntu ufuneke azi ukuthi uma ethi uzinikele kuKristu, uKristu wayenza intando kaNkulunkulu. Ungiphe incwadi kaJohane noma uqale kwincwadi ngizoqala kwincwadi kaJohane chapter 5. Ngifuna uqala chapter 5. Soqala from verse 14. So kwincwadi kaJohane kwathi uJesu ehamba eJerusalema ngolunye usuku, lapho kunendawo khona eyayinamanzi le khona ekwakufika khona ingilosi inyakazisa amanzi. Abantu abakhubazekile mase bagijima ungene eqali mase-ke alashwe alulame ekufena nako. Manje kunendoda yayingakwazi ukuthi ifinyelele khona ngenxa yokuthi ayingakwazi ukuzihambela, esinesikhathi eside ihleli, engangokuba yayisilahla ithemba, kodwa yayisahleli ngakhona inako ukwethemba ukuthi ngenye ilanga iyogcina ifinyelelile. So uJesu waseyifica le ndoda le,
mase ificile wayibuza ukuthi uyathanda yini ukululama. And then wayesethi yena ngiyathanda kodwa manje ke ngithi mengithi ngiyasukuma ngiyaya noma ngithi ngiyasondela ngiyaya ngifice sebeyile mina sengifika late. uJesu Kristu ngokubona intshisekelo kule ndoda ukuthi ifuna ukulashwa nokululama iyakholwa ngoba umuntu olapha eduze kwalamanzi uyazi ukuthi la manzi ufuna nyakaziswe ingilosi kaNkulunkulu ukuze yena angene phakathi mase ayasindiswa. So ngokukholwa kwale ndoda ukholo walibona uJesu Kristu ngokuba umoya waNkulunkulu wawunikwe yena ukuthi uhlale kuyena uJesu Kristu. uJesu Kristu uyindodana inyama indodana kaNkulunkulu kodwa ke umoya ophila kuyena nomoya omsebenzisayo omenzisa zonke izinto umoya kaNkulunkulu okuyena ngaphakathi. So konke akwenzayo ukwenza ngamandla kaNkulunkulu akazenzeli yena. So uJesu Kristu ke mase etshela le ndoda ukuthi hayi sukuma uthathe isicansi lakho usukuma uhambe kuyisabatha ukuthi bacasuka abanye abangamaJuda ngoba kwazi ukuthi ngosuku lamaJuda uNkulunkulu ngomthetho omdala wathi abantu bangathinti lutho ngesabatha abahlale babe kube usuku olungcwele. So basana lo mfundiso leyo. So uJesu Kristu njengoba efika uyasho kwincwadi kaMathewu chapter 5 verse 17 ukuthi akazange uzophula noma uzobulala umthetho nabaprofeti kodwa ke yena uzele ukuzogcwalisa. So njengoba uzogcwalisa uzokhulula abantu ekutheni baye ukugcina isabatha ngokuba bayaphambanisa indlela abagcina ngayo isabatha baye ukusika amajwabu baye ukuhlaba bayeke ukwenza iphasika ngokuba yena usezoba iphasika ngale ndlela yokuthi yena usezoba isihlabelo sangonaphakade. So akusekho isidingo sokuthi abantu bagcine zonke izinto ebezenziwa ngosiko oludala ukuthi umuntu umonile agxotshwe ngamatshe abulawe. So ukuthi manje abantu baphenduke ezonweni zabo ngokuba bonke abantu iyasho incwadi ukuthi akhona oyedwa olungileyo uJesu Kristu kuphela olungileyo. Uma ngasuthi uyaphika ukuthi wena ke awusoni isoni futhi uyamphikisa uNkulunkulu ukuthi wena uNkulunkulu unamanga wena uqinisile ngokuba wena wenza isono uthi ke indlela yokuphila. So ngaloyo ndlela uJesu Kristu wayesethi kule ndoda sukuma uhambe nocansi lakho yathatha ucansi yahamba indoda yasukuma base behlangana naye abanye bamaJuda base bethi ke kwenzeka kanjani ukuthi ngomgqibelo noma ngesabatha wena uphathe ucansi lakho ekubeni avumelekile. Yasiyachaza ukuthi lo ongilaphile uthi angisukume ngihambe. So base bebuza ukuthi ubani nathola indoda ukuthi ayazi. Base beyisola ke le ndoda ukuthi akwenziwa lutho ngesabatha akuvumelekile ukuthi uphathe ngisho ini ngesabatha. So ulapha ku verse 14 ungiphe incwadi ngokukaJohane isahluko sesithathu. Yes sir. Ivesi le-18. Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempeleni. So uJesu Kristu wayeseyithola le ndoda le yangitho yabona manje ifike le ndoda le yasukunyiswa ngoba ibikholwa ukuthi manje ukholwa lenza laqina isiyazibuyela ethempeleni nebuye ethempeleni iyokhonza ayikelanga ethempeleni kuyodlala umasigcozi uye ethempeleni ngokuba uyokhonza. So njengoba eyokhonza ethempeleni udumisa uNkulunkulu ngokuthi umsindisile ekufeni ebekade nakho iminyaka engamashumi amathathu iminyaka engamashumi ngathi 38 ngoba manje iyangikhohlwa lesiZulu iminyaka ewu38 lo muntu efa kulogula kwakhe engakwazi ukuhamba lelo cansini. uJesu Kristu wafika wamsiza. So mase mfika uJesu Kristu uyamkhuza. Bemfika ethempeleni uthele uJesu Kristu. Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempeleni wathi kuye bheka uphilisiwe. Yabona manje uyinikiwe impilo wamnika ukuphila. Ungabe usona izinto ezenza ukuthi abantu babambeke. Nalesa sikhathi ngesikhathi uJesu Kristu ekhuluma nendoda le ndoda ayonile. Umuntu wesifazane owayephingile. uJesu Kristu uzoxolela uzokhulula. Akakhululi kuphela abantu emthethweni. Ukhulula abantu ezifweni nasekuguleni abanakho
nasezonweni zabo. Yes, Lord. uJesu uthi le ndodana, uyabona manje umnike ukuphila. Yes, Lord. Ungabe usona. Yes, Lord. Ungabe usona. Yes, Lord. Sho ukuthi le ndoda khona ekwenzile. Yes, Lord. Izigula nje for 38 years. Amen. Akusafanele iphinde yona ngoba uma yona uthini uJesu Kristu? Funa wehlele ngokubi kunalokho. Ngokuba uma wona Yes, Lord. sokhululiwe. Amen. Amen. Kunokuba ongekwehlela. Kunalokho osokhululwe kona. Yes, Lord. So le ndaba le akuyona indaba yokuthi sikhuluma ngokuthi lo muntu wasindiswa. No. Ngikhuluma ngamandla awanikiwe uJesu. Umsindisi, uKristu ogcotshiweyo. Lo mzimba lo uNkulunkulu awusebenzisayo ahleli kuona wenza izimangaliso zakhe. uNkulunkulu uyakhazimula kulo mzimba. Yes, Lord. Ingakho ithi incwadi kaJohane weza kokwakhe kodwa kwamphika. Yes, Lord. Ithi izwi labasenyameni noma izwi labayinyama. Amen. Njengoba izwi labayinyama ithini? Hallelujah. Verse 14. Ulizwi waba inyama. Ulizwi waba inyama. Wakha phakathi kwethu. Yabona njengoba ngithi wakha phakathi kwethu. uNkulunkulu ungulizwi. Yes, Lord. Njengoba ku verse 1 ithini? Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Sikhuluma ngento ekhona phakade. So, uma wayekhona ekuqaleni ulizwi konke kwavela ngaye. Yes, Lord. Ulizwi wayeNkulunkulu, ulizwi unguNkulunkulu, uJesu Kristu unguNkulunkulu, asikhulumi ngenyama, sikhuluma ngezwi. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. So uma kuthi uyena lo ophila kwindodana owenza izibonakaliso njengoba verse 14 ithi ke ulizwi waba inyama wakha phakathi kwethu. Sabona inkazimulo yakhe. Sasibona Inkazimulo yakhe. makubonakala inkazimulo kusho ukuthi lo mzimba wakhile wenza intando kaNkulunkulu. Awenzi umathanda wawo. No. Akhulumi ukuthanda kwakho ngoba simzwa ngoJesu Kristu kuthiwa wayeshela noma wayeshama jokes noma yonke into eyikhuluma wayezela ukuzofundisa abantu bakaNkulunkulu izindlela zikaNkulunkulu. Akazelanga ukuzodlala amasigcozi. Akazelanga ukuzoba isibonelo sokwenza izinto ezimbi. Ingakho kuthiwa ke uphelelisiwe uperfect ukuba uNkulunkulu akanaso isikhathi sokudlala noma isigcozi. Yes, Lord. Amen. So uma wena uphila kuNkulunkulu isikhathi sikamasgcozi nokudlala umacashelana nokukhuluma izinto ezingasile nokwenza izinto ezingasile wena uyaqala ukuphelelane nazo. Why? Because usuqala manje uphila ngokuqonda, usuphila ekukhanyeni. uNkulunkulu akukho ubumnyama, khona ukukhanya kuphela. So uma khona ukukhanya kuphela kusho ukuthi uNkulunkulu zonke izinto ezenziwayo zenziwa ke ngokuhleleka nangokuthula nangothando nangokubekezela nangobuhlakani nangolwazi. Zonke izinto zakhona ziqondile. So uma wena uNkulunkulu umamukela wamukela uKristu. Yes, Lord. Ngokuba igama lithi Kristu igama likaNkulunkulu. Yes, Lord. Umzimba wena mozobheka umzimba uzolibala umsebenzi wenkazimulo lethiwa ke sayibona inkazimulo njengoyo yedwa. Amen. Amen. Ozelwe kuyise. Inkazimulo yoyedwa ozele kuyise. Amen. So lenkazimulo mase ivela ngale indodana ikhuluma ngobabwayo oyithumile kuyona incwadi kaJohane chapter 5 verse 19. Amen. Khona uJesu waphendula wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini. Qala from verse 17. Verse 17. Kepha wabaphendula wathi, Ubaba usebenza kuze kube manje. Yabona ke lento engishoyo ukuthi ukhuluma indodana ikhuluma ngobaba okuyona. Yes, Lord. Ithi ubaba uyasebenza. Akaqedile ukusebenza, usebenza kuze kube manje njengoba kuyisabatha njengoba nicomplaina kusebenza ubaba.
akukho engikwenzayo ngokuzenzela mina. Ithini? Nami ngiyasebenza. So uma wenza intando kaNkulunkulu wenza into eshiwo uNkulunkulu, wenziwa into athi umoya oyingcwele uyenze. So uJesu Kristu ubethi ke ubaba usebenza kuze kube la. Nami ngifuna ukukhanyisela indaba yokugcina isabatha ukuthi uJesu Kristu uthi nami ngiyasebenza. Kusho ukuthi akazenzeli yena, wenza intando kaNkulunkulu. Lokho akwenzayo azange aze akwenze ngokuthanda kwakhe, akukho ayiphoqelela ukwenza okuphambene nentando kaNkulunkulu. But ngenxa ukuthi abantu ayenza phakathi kwabo izimangaliso, babengakholwa, babengaqondi, babengambulelwanga. Ingakho namhlanje sisenabantu ababagcina isabatha. Yini? Abambulelanga bayamphika uKristu. Uma wena wenza into ephambene nemfundiso kaKristu uyamphika. Angikhathali noma ngabe ukholwa kangakanani. Angishumayeli ivangeli likaMhlengi, angishumayeli ivangeli likaMoses, angishumayeli ivangeli lomuntu, ngishumayela ivangeli likaNkulunkulu. Levangeli elashumayela uKristu ivangeli likaNkulunkulu. So uma ekhuluma uKristu akhuluma inyama, akhuluma umoya, ukuba yena wenza intando kaMoya Oyingcwele. Umoya Oyingcwele uphila kuyena. Umoya Oyingcwele uyamtshela ukuthi yini ekumele yenze yena yenze. So ukuthi umoya Oyingcwele umsebenza ngesabatha akazenzeli ngokuthanda kwakhe, ingokuba kuvumele umoya Oyingcwele. You understand? Uthini? Ngalokho ke abaJuda kwayikhona befuna kakhulu kumbulala. So ngokuba uma ukhuluma iqiniso, uyiqiniso, ulethe iqiniso, ngokuba uzathiwe incwadi, ngokuba uma chapter 8 wawo lencwadi le from verse 21. Incwadi ngokuka Johani isahluko 8 verse 21. Yes sir. Khona waphinde wathi kubo, ngiyamuka mina. Ngiyamuka mina. Niya kungifuna. Niyobe selingifuna. Nifele ezonweni zenu. Niyofela ezonweni zenu. Lapho ngiya khona mina. Yes sir. Ningeze nina. Lapho ngiya khona ngeke nize. Why esho njalo? Ngokuba abafuni ukunderstand. Abafuni ukuqonda. Banebhalo bathi baphethe umthetho wamaJuda, kodwa umthetho yonke kuyona lencwadi ya chapter 5 verse 39 uthini? Incwadi ngokuka Johani isahluko 5 verse 39. Yes sir. Nihlola imibhalo. Ithi hlolani imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade. Ngokuba kuyona nithi ninokuphila okuphakade kuyona. Iyona efakaza ngami. Iyona efakaza ngaye uJesu Kristu. So yonke imibhalo kusukela kwincwadi kaGenesis kuze kuyophoka incwadi yesambulo ifakaza ngoJesu Kristu. Wena uma wena ungenawo uqonda kufanele ukucela umoya oyingcwele ukuthi akwambulele ukuze ukwazi ukubona, kodwa ke ngenxa ukuthi lezi zinto siyafundisa ngaso wena uyambuleleka. Ingakho ke lapha ya kwincwadi kaJohane chapter 8 verse 32. Yes Lord. Athi incwadi ngokuka Johani isahluko 8 verse 32. Yes sir. Niyakulazi iqiniso. So into ayilethile ukuletha iqiniso. Neqiniso liyanukukhulula. Iqiniso yilona ezakukhulula. Iqiniso likuKristu. uKristu ulethe iqiniso. And yena uma ethi ke iqiniso ozakhulula usho ukuthi uyena ozokhulula wena obhajiwe esonweni. Yezona nto le. Qhubeka. Iqiniso liyakunikhulula. Bamphendula bathi, siyinzalo kaAbraham thina. Asibonange sibe yizigqila zabantu. Wena usho kanjani ukuthi nizakuba ngabakhululekileyo na? uJesu waphendula wathi, ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo owenza isono uyisigqila sesono. Isigqila kambe asihlali phakade endlini, kepha indodana ihlala phakade. Ngakho ke uma indodana inikhulula,
niyakuba ngabakhululekileyo impela uma indodana inikhulula sizoba ngabakhululekileyo impela. Iyona nje ngifuna ukuzwa leyo mina ukuthi uzele ukuzokhulula thina ezonweni zethu wenza intando kaBaba okuyena akakwenzi lokho. Okay, ngingafuni ukukhuluma, hambe kwincwadi yaseFilipi chapter 2 from verse 9 or from verse 8. Usikhuluma ngokwenza intando nokuhlala ezwini ungafuni ukuzilandulela. Lapho uma uhlele ezwini ngeke uze wena ulwe nabantu abayizula, uzomela izwi ngokuba lona izwi lingukuphila liyiqiniso. Umuntu olwa nezwi angalwa nawe ayitshela ukuthi ulwa nawe ngokuba wena ubona inyama yakho, kodwa njengoba naka kuKristu bengakwazanga ukubona uNkulunkulu ngokuba ithi akekho sekwabona uNkulunkulu aphila. So kwangelula ukuthi bamukele iqiniso ngokuba ke bona babanjwe isimo sokuba senyameni. Do you understand? So manje uJesu Kristu uthi uma ke indodana ikhulula, lowo emkhululiwe ukhululiwe ngokuba ke umoya ongcwele uwamkelile. uJesu Kristu azangaphikisane nentando kaNkulunkulu. Uthini incwadi? Incwadi kwabaseFilipi isahluko sesibili ivesi leshagalolunye. Yes sir. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. Awuhlehli. Verse 7. Kepha wazidela ethabatha isimo senceku. Awuhlehli from verse 6. Verse 6. Owathi enesimo sikaNkulunkulu. Ngithe izolo lesishoyo. Nayi into engiyifunayo. Wathi enesimo indodana inesimo sikaNkulunkulu ngokuba umoya oyingcwele ukuyena. Isimo sikaNkulunkulu sikuyena. Uma ngimbona angiboni uNkulunkulu kodwa ngibona isimo sikaNkulunkulu ngokuba yonke into ayenzayo uNkulunkulu uyazikhazimulisa ngalomzimba lo akuwona. Yezwa lonto le. So wena uma uzobheka ukuthi ubheka uJesu Kristu uthi uzomfanisa lenyama uthi uNkulunkulu inyama, no. uNkulunkulu soze abe inyama. Kanti lithini izwi lithi uma lithi wakha ingane esibelethweni, uNkulunkulu owayakha leyo ngane esibelethweni. uNkulunkulu owayenza kuleyo ngane wangena kuyona ukuze ibe nokuphila leyo ngane leyo, kwangena uNkulunkulu kuyona. So ngesikhathi uNkulunkulu ephila, ingakho incwadi kaJohane chapter 1 verse 14 ithi ulizwi waba senyameni. Yes Lord. Angizi njengoba ithi waba senyameni kusho ukuthi ke ababoni uNkulunkulu kodwa babona indodana yakhe ayakhile yona yodwa. Yona yodwa. Yes Lord. So ngokuthi uNkulunkulu kuyona ungene kuyona uNkulunkulu ngale kwincwadi yaseFilipi chapter 2 verse 6 ithi Hallelujah. Owathi enesimo sikaNkulunkulu. So wenza intando kaNkulunkulu njengokuba ethi ngale kwincwadi kaJohane chapter 5 verse 14 kuverse 17 ethi ubaba usebenza kuze kube manje nami ngenza lokho. Yes Lord. Understand? Yes Lord. Ukuthi abantu bebebuna ababona uNkulunkulu. Indodana yakhe le azoyikhazimulisa, le akhazimula kuyona ngemsebenzi. Yes Lord. Njengoba esho akukho engikwenzayo ngamandla ami. Yes Lord. Yes Lord. Konke engikwenzayo ngikwenza ngokuqonda nangentando kaNkulunkulu. So mesithi incwadi ke okwathi Enesimo sikaNkulunkulu. unesimo sikaNkulunkulu unikiwe amandla ngokuba lonke egcwalisa kwincwadi kaMathewu chapter 28 verse 18 athi ke wonke amandla ngiwanikiwe emhlabeni nasezulwini. Yes Lord. Yes Lord. Do you understand? Yes Lord. Ukuthi Amen. yonke into uyinikiwe, akasho ukuthi ngizenzele.
akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa. azange afuna ukwenza irobhane ukuthi abe ukuthi unesimo sikaNkulunkulu. Amen. Ukulingana noNkulunkulu. azange akwenze angeke ngikwazi ukuthi ngoba naku ngishumayela iBhayibheli ngambulelwe lezi zinto lezi bese ngizibone ukuthi mengihamba ngaqonde ngathi uNkulunkulu noma ngifuna abantu bangitreat ngathi ngispecial. Lokho kuyakhombisa ukuthi mina sengisibula umoya wenkohliso osubusa kumina. Yes, Lord. Amen. Uthi uJesu Kristu ke Amen. ababusi basezweni Yes, Lord. bafuna ukubusa ngaphezulu kwabantu, Amen. kodwa bonke abasebenzela uNkulunkulu bayisebenzi, Yes, Lord. bayinceku. Amen. Bona umsebenzi wabo ukukhonza uNkulunkulu baseve abantu. Amen. Amen. Iyona kuphela into engenzayo ukushumayela ivangeli Amen. elibhalwe phansi eBhayibhelini ukuze ke ngivule uqonda ukuba uNkulunkulu ungenzela umusa, wangipha umusa ukuthi angisindise ezonweni zami. Amen. Wayesenginika ukuthi ngazi intando yakhe, wasengibulela imfihlakalo ekhona eBhayibhelini ukuze nami ngikwazi ukwambulela abanye, hayi ukuthi ngispecial. Yes, Lord. Ukuba uma ngiphambana nezwi lakhe uyasho incwadi ithi ke ethi ekhuluma nale ndoda ethi uyabona uphilisiwe. Yes, Lord. Nami kusho njalo kumina Yes, Lord. ngiphilisiwe. Yes. Yasethi wayesethi kena ungabe usona, Yes, Lord. Amen. Amen. ngokuba Amen. uma wona Amen. okubi ongaphezulu kwalokho obukona kuyokwahlela. Yes, Lord. iBhayibheli liyakhuluma Yes, lapho, Lord. Yes, Lord. liyakutshela ukuthi ke uma wena usosindisiwe Yes, Lord. wahamba waphindela esonweni sakho, Yes, Lord. wena ufana nenja Yes, Lord. ephindela emphalazelwe emhlanzweni wayo. Amen. iBhayibheli liyakhuluma lapho, liyakutshela ukuthi unikiwe umusa ne-second chance. Yes, Lord. Manje sewubhanseliwe ke ukuthi ke ukhonjiswe nemfihlakalo ngokuba abantu abaningi bafuna ukusindiswa nje kuphela. Aphilela ukuthi bengene ezulwini. Amen. Mina ngifuna ukuthi nami ngisindise labanye Amen. beze ekuphendukeni, Yes, Lord. ngokuba uyasho umbhalo ukuthi akuyona intando yakhe ukuthi abantu bonke babhubhe, Yes, Lord. kodwa at the same time uyazi ukuthi lo mhlaba lo udalelwa Yes, abaningi Lord. and lozayo udalelwa abancane bayincosana bazongena ezulwini. Lokho kuyinto ebhalwe phansi eBhayibhelini engeke ngiyishintshe. Ngingashumayela ngize ngiphelele izwi, Siyakholwa yona. Hallelujah. kodwa iBhayibheli liqinisile Yes, Lord. ukuthi yonke into ebhalwe phansi kufanele sikholwe. Yes, Lord. So akuyona intando kaNkulunkulu ukuthi abantu basindiswe, kepha Babhujiswe. Hallelujah. akuyona intando kaNkulunkulu ukuthi abantu bonke babhujiswe, Yes, Lord. kodwa ukuthi beze ekusindisweni baphenduke ezonweni zabo. Yes, Lord. So uma sishumayela ivangeli, asishumayela ivangeli ukukunika ithemba lokuthi wena uzoba nemali. Cha, asisoze. No, no, no. Amen. Sikunika ithemba lokuthi uma ushiya zonke izinto eziyizeleze nasemhlabeni Yes, Lord. kukhona ukuphila okuphakade okuNkulunkulu. Amen. Sinabangani abasikhohlisayo, Yes, Lord. abangani bethu basetshenziswa usathane. Yes, Lord. Sinabangani abasidukisayo, Amen. abangani bethu abalahlekiswa imimoya baboshiwe. Yes, Lord. Enikathi usathane ebasebenzisa, uNkulunkulu uyasikhulula ekutheni thina size kuyena Yes, Lord. ngendodana, njengoba isho ithi noma ngabe ubani Yes, Lord. indodana esimkhululile ukhululiwe. Amen. So uma wena ungafuni ukwamukela ivangeli ebhalwe phansi eBhayibhelini ngoba naku ukuthi wena unendlela engcono oyaziyo, Amen. angeke sesikuphoqe, Yes, Lord. kodwa soqhubeka sishumayela ivangeli lokuthi senze intando kaNkulunkulu. Angikho perfect, No. and ukuphila kwami kusekutheni ngaso sonke isikhathi nginxuse ngivume kuNkulunkulu ukuthi ngiyisoni, ngicela intethelelo ngokuba kunemicabango efikayo engasile, kunamaphupho afikayo engasile, kunabantu abafikayo bezokulinga bakufuna ukukucasula ucasuke, kodwa ke kufuneka kuze uNkulunkulu uzovuma uNkulunkulu. Ngicela ungithethelele amacala ami, ngiyavuma ngiyisoni. Uma kukhona le ngiphambana ekhona, ngicela uNkulunkulu ungilungise, ngokuba akuyona intando yami ukuthi ngiphambuke ezwini lakho, ngokuba ke uthi kuyena akukho noyedwa umuntu oyongena ezulwini enesihle nombimbi. Yes, Lord. Amen. Uthi
Verse 5 kwincwadi yaMathewu chapter 8 chapter 5 verse 8. Amen. Incwadi ngokuba Mathewu isahluko sesihlanu Verse 8. verse 8. Hallelujah. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. So simelwe ukuthi inhliziyo zethu zibe msulwa phambi kaNkulunkulu ukuze sikwazi ukubuyisana kanye naye. Ithini? Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. So simelwe thina ukuthi senze okuzosondeza nomusa Yes, Lord. nothando lukaNkulunkulu ukuze sikwazi ukuthi sibonane naye ngelinye ilanga. Yes, Lord. Yes, Lord. Abanye bayakwazi ukumbona bephila Amen. Amen. kungamandla kaNkulunkulu kodwa simele ukuthi ebungcweleni bethu sambe Amen. ngokuhlanzeka. Ukukhuluma kwakho khombisa ukuthi uKristu uphila kuwena. Yes, Lord. Ukugqoka kwakho okukhombisa ukuthi uKristu uphila kuwena. Yes, Lord. Indlela ohamba ngayo khombisa ukuthi uKristu kuwena. Yes, Lord. Awuhlebi, Yes, Lord. awunayo inhliziyo embi, Amen. awubulali, awuntshontshi, awaqamba amanga, awuphingi, awufeki, awudaki utshwala, awahlabela amadlozi, Yes, Lord. awuyona inyanga, awufundisi ivangeli lamanga lokuphatha izinto eziphathekayo, awushumayeza abantu ngeziwasho, Amen. Amen. ushumayela ivangeli lokuphila, lothando nokuthula nomusa okukuKristu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yezo lonto leyo. Amen. So kwincwadi yaseKorinte Hallelujah. Amen. yesibili sahluko sesi5 funa ungiphe verse 19 noma ungiphe starting from verse 17 ngoba manje ngifuna ukuthi sigcwalise yonke iphelele. Ncwadi yesibili kwabaseKorinte Sahluko sesibili. sahluko sesi5 verse 17. Incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko sesihlanu Yes sir. verse 17. Yes sir. Kanjalo uma umuntu ekuKristu Uma umuntu esekuKristu, lalela, awukwazi ukuthi wena uzothi ukuKristu ngomlomo nje kuphela ukade ufunwe ukulwa Yes, Lord. ulwela ukuthi ufuna ukuba kuKristu ngenkani ngomlomo wakho. No, Hallelujah. Yes, Lord. no. Yes, Lord. Uma umuntu esekuKristu Amen. usuke sewugeziwe, Yes, Lord. umzimba wakho lo owuphila kona manje usuke usukhululiwe Yes, Lord. Amen. ezintweni zasemhlabeni. Amen. Lalela, uma sewukhululiwe ezintweni zasemhlabeni, Amen. wena konke okushiwo iBhayibheli Yes, Lord. awunakuphikisana nako, Yes, Lord. ukuba uma uphikisana nako Amen. wena awukho kuKristu, Yes, Lord. awukho Amen. umuntu okuKristu. Yes, Lord. Ithini incwadi ithi ngokuba kanjalo uma umuntu ekuKristu uma umuntu lalela, uma umuntu esekuKristu uyisidalwa esisha. ungitshela kanjani? Lalela le gama lithi umuntu okuKristu Amen. uyisidalwa Amen. esisha. Yes, Lord. Kanjani uthi ukuKristu kodwa usaqamba amanga? Amen. Amen. Ukwenza kanjani lokho? Ukuthi ukuKristu kodwa wena usabukela amavidiyo ocansi. Yes, Lord. Amen. Ukwenza kanjani lokho ukuthi ukuKristu kodwa uyaphuza, uyabhema, uyafeba, uyadakwa, uyantshontsha, uqamba amanga, uyaphinga, uyathakatha. Uthi ukuKristu kodwa iBhayibheli lisho kahle lithi uma umuntu esekuKristu Yes, Lord. uyisidalwa esisha. Amen. Amen. Why? Ngokuba uma ukuthi zonke lezi zinto obuzenza noma iBhayibheli elishoyo ukuthi ke ubuzenza ukufeba, ukuphuza, untshontsho, uqamba amanga, ukubulala, ukuphinga, Yes, Lord. Yes, Lord. usuziyekile, Amen. usuyisidalwa esisha ngokuba zonke lezi zinto
obuzenza Yes, Lord. usuziyekile. Amen. So ithi incwadi uma Amen. ukuKristu Yes, Lord. uyisidalwa esisha uyisidalo esisha ngokuba uthe ubhalo Amen. lowo indodana Yes, Lord. esimkhululile Yes, Lord. ukhululiwe. Yes, Lord. So sonke simelwe ukuba kuKristu. Yes, Lord. Ngeke ungitshele ukuthi wena ukholwa kuNkulunkulu kuphela. Ukuze ufike kuNkulunkulu usho uJesu Yes, Kristu. Lord. Indlela. Ngindlela neqiniso nokuphila. Yes, Lord. Akekho Yes, Lord. ozoza kubaba ngaphandle kwaKristu. Amen. Ungazikhohlisi nangelodwa ilanga. Amen. Usabe ube namahlombe ukubiza igama likaJesu Kristu. Uma uzenyeza ngoKristu naye uthi uyakuphika Yes, Lord. phambi kwezingilosi. konke kwavela ngaye ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo ukuphila kwakukuye ukuphila kwakungukukhanya kwabantu Uma uphika uKristu Yes, Lord. awunandawo kuNkulunkulu ukuze wena uze kuKristu kuNkulunkulu Amen. fanele ube kuKristu Yes, Lord. ube isidalwa esisha Amen. ukhulule umzimba omdala Yes, Lord. wayonke imisebenzi obuyenza ujabulisa inyama Amen. uzitika ngesono Yes, Lord. manje ke okwakuqala kudlulile so yonke into obuyenza enyameni Amen. awusayenzi ngokuba yini usuyisidalwa esisha Yes, Lord. konke okwakuqala kudlulile bheka bheka sekuvele okusha sekuvele okusha sekuvele okusha bese kepha konke kuvela kuNkulunkulu angijayizwa indaba Amen. konke kuvela kubani kuvela kuNkulunkulu ukuze owenza ukuba sibuyisane naye lalela-ke ukuze wena ubuyisane noNkulunkulu kufanele wenze njani ngoKristu nayo-ke indaba ezwa loo nto engishoyo awukwazi ukuthi uzothi uyakholwa uNkulunkulu ungazange ukholwe kuKristu dlala ngesikhathi Yes, sakho Lord. Yes, Lord. ngeke kuze kwenzeke lokho wasinika inkonzo yokubuyisana inkonzo yokubuyisana ile mfundiso le azosikhulula ngayo Amen. usikhulule ezonweni zethu Yes, Lord. Yes, Lord. ukuthi uma simkhumbula yena Amen. njengalena owasifelayo Amen. sithathe iwayini nesinkwa Amen. kusihlwa Amen. bese sihlukanisa isinkwa sisiphule sihlukaselane sisho sithi lokhu kungumzimba wami Yes, Lord. Yes, Lord. bese-ke sithatha iwayini futhi nakhona sihlukaselane sithele inkomishini yodwa siphuze sihlukiselane sisho ukuthi lokhu kuyigazi likaJesu Kristu ngale ndlela kubhalwe ngayo eBhayibhelini. Yes, Lord. Yes, Lord. So akekho umuntu ozothi wenza intando engazazi ukuthi intando kabani Yes, Lord. ukuze wena wenze intando ufuna wenza intando kaKristu ngokuba ke inkonzo ngeyakhe Yes, Lord. iyasho nje incwadi yase-Efesu ukuthi ke nina madoda senabafazi benu njengoKristu athande ibandla. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Ibandla elaKristu Amen. uKristu uyinhloko. Amen. Verse 25 Hallelujah. madoda thandani omkenu yes sir njengalokho noKristu ulithandile ibandla yebo wazinikela ngenxa yalo uzinikele ngenxa yebandla lakhe. Ibandla umfazi kaKristu ukuba uKristu uyizwi ukhiqiza ngezwi kukhiqizwa abantu abantwana abangcwele. Yes, Lord. Yayizwa loo nto leyo. uKristu Amen. uyindoda Amen. umkhwenyana webandla Yes, Lord. ibandla ngelakhe. Amen. So ingakho ngibuye ngithi mina le nto yokuthi niqamba amabandla ngamagama enu Amen. namagama athanda yinini. Amen. So manje nonke senowoKristu Amen. ngizama ukusitshela loo nto ukuthi uJesu Kristu akasenawo amandla ebandleni. Ibandla seliqanjwe ngegama lomuntu seliqanjwe ngegama lendawo ethandwa umuntu. Nabafazi abayinqwaba. Hallelujah. Ibandla alisenayo umuntu oyedwa. Amen. Amen. So manje uKristu usenesithembu. Yes, Lord. Nisifuna ukusitshela lokho. Hey. Roman Catholic Church, Hallelujah. Chamber of Nazareth, Hallelujah. Baptist Church, Amen.
Luthela abazwani futhi bebonke labantu Amen. kodwa abantu bakhonza umuntu oyedwa ngokuba nobani ufuna ukuthi ibandla lakhe ilona ezosebenza ezulwini kodwa bashumayela ungcwele phakathi esontweni khona izifebe Yes, Lord. phakathi esontweni kushumayela abantu besifazane phakathi esontweni khona abathakathi umfundisi wakhona uqamba amanga Amen. so yikuphi ufuna sikholwe iBhayibheli noma umfundisi wakho ngoba phela iBhayibheli liphelelise konke okukhona encwadini esimele ukwenza lokho kubhalwe phansi kunento efundiswa umuntu engekho eBhayibhelini Amen. Amen. ibandla likaKristu Yes, Lord. uma wena ufuna ukukholwa kwakho kupheleliswe yenza konke lokho kusho uKristu Yes, Lord. ithi incwadi ke wonke umuntu okuKristu Yes, Lord. uyisidalwa esisha Yes, Lord. zonke izinto ezidala zidlulile Yes, Lord. Bheka kuwe. bheka konke kusha Amen. konke kuvela uNkulunkulu Amen. Amen. ngoba uNkulunkulu Amen. wenza inkonzo ukuthi sibuyisane kanye naye Yes, Lord. ngoKristu Amen. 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 fanele sibuyisane noNkulunkulu ngoKristu ngokuba uNkulunkulu ekuKristu nayo ke We- uNkulunkulu kubani incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko sesihlanu verse 19 ngokuba uNkulunkulu ekuKristu uNkulunkulu kubani ekuKristu lalela sithi iBhayibheli lithi iBhayibheli wenza ukuba majahi ngokuba uNkulunkulu ekuKristu akutsho ngenye into kuthiwa uNkulunkulu kubani ekuKristu mawukuthi ka understand ukuthi sithini Amen. asikwazi ukufunana Amen. ngokuba kusho iBhayibheli akushongo umhleni Yes, Lord. thina siyagcizazela into eseBhayibhelini ukuze bese sichaza sikwazi ukuthi sikhanyisele Amen. into ebhalwe phansi Yes, Lord. not ukuthi into engiyicabangayo noma ngizizwa lithi iBhayibheli ngokuba eyesithathu lencwadi le Yes, Lord. no eyes4 Amen. ngizokubalela ngoba ngiyazikhumbula zonke Amen. eyokuqala incwadi kaJohane Yes, Lord. Amen. ikhuluma ngoKristu kwincwadi kaJohane incwadi yokuqala Yes, isahluko Lord. sokuqala angathi incwadi yokuqala isahluko sokuqala incwadi kaJohane Yonke. Hallelujah. yonke Amen. Amen. bese izothi usahluko 5 uzosho the same thing Yes. ezothi ke ubaba Amen. awube ngifundele incwadi kaJohane ngoba ngifuna ukuthi bezwe incwadi kaJohane chapter 5 verse 19 Hallelujah. ngifuna bezwe incwadi ngokukaJohane isahluko uJesu sesihlanu Kristu akazenzeli lutho verse yena 19 yes sir khona uJesu waphendula wathi kubo ngiqinisile ngithi kini indodana ingenze lutho indodana ngokwayo, ngeke yenze lutho ngokwayo kuphela lokho ebona uyise ekwenza so umoya engcwele Yes, Lord. utshela uJesu Kristu uyenza kanje Yes, Lord. ayikho into azenzelayo No. uthi angizenzeli lutho Yes, Lord. Yes, Lord. bonke ubaba engibona kwenza ngiyakwenza Amen. indodana Amen. so enye incwadi le Yes, Lord. bese ithi Hallelujah. lenye incwadi Amen. kwaJohane chapter 8 Amen. Amen. verse 58 incwadi ngokukaJohane isahluko 8 verse 58 yes sir uJesu wathi kubo wayesesho uJesu kubona ngiqinisile ngithini ngithi kini engakabikho uAbraham engakabi bukhona uAbraham ngangikhona mina habe endaba Yes, Lord. sithi uNkulunkulu ukuKristu haleluya clarity haleluya Yes, Lord. haleluya haleluya Amen. haleluya haleluya Yes, Lord. haleluya Amen. uthi haleluya clarity God ithi incwadi yaseFilipi Hallelujah. chapter 2 verse 6 incwadi kwaseFilipi isahluko sesibili verse 6 yes sir owathi enesimo sikaNkulunkulu uthi njani owathi enesimo sikaNkulunkulu kusho imibhalo sikhomba embhalweni Yes, Lord. asifake lento le No, no, no. ngokuba akuyona ziningi incwadi ezikhomba ukuthi uJesu Kristu Yes, Lord. unguNkulunkulu Amen. asikhulumi ngenyama kodwa inyama iphila ngenxa kaNkulunkulu ohleli kuyona enyameni Yes, Lord. Amen. yingakho indodana enyama kodwa umoya lo ongawuboni lezwe engilikhulumayo ngeke uzulikhombe Yes, Lord. Yes,
ngeke uze ulibambe ngiyakhuluma futhi Yes, Lord. lezwi eliphuma la kumina manje emlomeni Yes, Lord. ngeke uze ulibambe kufana nokuthi ngeke uze ubone umuntu wesifazane ezala ingane eziwu-2 kanye same time Yes, Lord. fanele kuphume eyodwa ingane ngemuva bese kulandela enye Yes, Lord. uma mzukwane wazala umuntu wesifazane ingane eziwu-2 zilandelana zikanye kanye ngiyobe sekubona ukuthi-ke uNkulunkulu sesiyambona Amen. kodwa-ke akekho umuntu wesifazane owazala ingane eziwu-2 zihlukene ngiyabona kuthiwa ingane zikhubazekile Amen. ingane ehlukene Amen. kuthiwe uzala ingane eziwu-2 zaphuma nje kanye zawubona umhlaba no Amen. soze Amen. fana nalezi-ke ngilikhulumayo ngeke uze ulibambe Amen. inhliziyo yakho kuphela ezolibamba Yes, Lord. Amen. Kuba ukuphenduka. ingqondo yakho kuphela ezolizwa Amen. kodwa ngenyama ngesandla ngeke uze ubambe ihlobo Amen. Amen. so Amen. uNkulunkulu ukuKristu Yes, Lord. usebenzise uKristu ngento esizoyibona Yes, Lord. abayibona abayiphatha babekhona Yes, Lord. bathula ubufakazi ngayo ukuze akwazi ukuthi akhazimule ngayo indodana khona sokwazi ukubuyisana naye Amen. so uma ungakholwa kuKristu Yes, Lord. ngeke uzubuyisana noNkulunkulu Amen. Amen. uba wenza intando kaNkulunkulu Yes, Lord. uma ke wenza intando sikhuluma ngentando qala igama lesintando kusho ukuthi ke wenza lento athi uNkulunkulu kufanele yenziwe abantwana bakhe Yes, Lord. wena uphila ngayo Yes, Lord. uyayenza Yes, Lord. awuzenyezi Amen. ezindaba Yes, Lord. Hallelujah. ngiphe incwadi yabaRoma chapter 8 verse 15 sibavezele ukuthi njengoba uJesu Kristu ayikho into engizenzela yona lokho engibona ubaba ekwenza nami ngiyakwenza ingokuba yini umoya ingcwele uhola indodana Amen. so manje uqale verse 14 Yes, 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 Lord. Hallelujah. yes sir Incwadi kwabaseRoma isahluko 8 verse 14 yes sir ngokuba bonke abaholwa ngumoya yayizwa ke nayo indaba lekhona uholwa yini ngumoya kaNkulunkulu uholwa umoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu ezindaba ukuze ube indodana ingakho ngithi mina ukwazi ukuthi uzola ngomlomo usho uyakholwa kodwa ke manje egcineni inkambo yakho akuyona yobungcwele Yes, Lord. ngeke size sikulwise Amen. Amen. sokutshela nje iqiniso ukuze ulazi ukuze uma unentshisekelo ngempela yokuthi wena ufuna ukuhamba ngendlela kaNkulunkulu uzophenduka Yes, Lord. uzozisola but uma uvele ulenhlobo enenkani asingesibizo arrogant Yes, Lord. uzoqhubeka ube self righteous uzibona ulungile emehlweni akho ubuqhubeka uye kubhujisweni Yes, Lord. ngikhuluma nabafundisi ngikhuluma ke nabantu abangamakholwa abangabalandeli babafundisi bamanga bonke siyabatshela ukuthi ukuze wena ukholwe ufuna ukukholwa uJesu Kristu ukuthi ke uyinkosi nomsindisi Yes, Lord. bese emva kwalokho uphenduka ezoneni zakho bese emva kwalokho uyabhaphathiswa egameni lakhe uJesu Kristu Yes, Lord. ngoba ilona gama lokubuyisana Yes, Lord. Yes, Lord. nawe noNkulunkulu Yes, Lord. Amen. ukuze wena uthole ukuphila okuphakade akusho ukuthi bese ubhaphathisiwe sekuphelile bese ubhaphathisiwe usho ukuthi ulandela imfundiso uphila ngayo usiko lakhona ekutheni ulandela imfundiso lokuthi ke uyabhaphathiswa bese ke uhlala kwimfundiso kaKristu uphile ngayo ufunde iBhayibheli lakho mihla yonke ukuphila kwakho ukuba uma uthatha ibreak isikhathi eside kwiBhayibheli uthola sowubuka iTV noma sowucofa ifoni into ongayiqondi so nesizungu kanti yini so thathe ikhefu elikhulu yezo lonto le so incwadi ithini ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu so njengoba uJesu Kristu ethi ke ayikho into engizenzela yona yonke into ayenzayo ubaba ngiyayenza Amen. nayo into echazwayo ngale ncwadi iBhayibheli alikho complicated ngalondlela zinike uthando
lukaNkulunkulu zenjalo phambi kwaNkulunkulu vuma ukuthi isoni uNkulunkulu akufundisa indlela zakhe uyobe sowuqala ke ushintsha ugezeka Yes, Lord. Yes, Lord. ukuba uthando lwaNkulunkulu selukhona kuwena kodwa uma wena usalwa Amen. awulwi nami ulwa nomoya ingcwele Yes, Lord. ukuba mina engikushumelayo yizwi kuphela Amen. and ayikho enye into ngaphandle kwezi so wonke umuntu oholwa umoya ingcwele Yes, Lord. uyingane kaNkulunkulu Yes, Lord. fanele ukuhola umoya ingcwele wenza yonke into ebhalwe phansi eBhayibhelini Amen. wena usuphelelisiwe umoya ingcwele Yes, Lord. ayikho enye indlela futhi fanele ube mawufuna ukuba ingane kaNkulunkulu kufuneke ulandele imfundiso yeBhayibheli Amen. Amen. ungayilandela zonke le inkolo kodwa uma ningafundisi ngeBhayibheli Amen. nisagqoka amabhuluko nabantu besifazane esontweni nifaka amacici nifaka inolo zokufaka na makeup akulona isonto likaNkulunkulu lelo Yes, Lord. ningahamba niyongenela amasonto nenze into enithandayo kodwa ebandleni likaNkulunkulu kuphilwa ngentando kaNkulunkulu ebhalwe phansi eBhayibhelini Amen. ingakho kuphethe kwincwadi yezenzo sahluko sesibili verse 38 Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe yilowo nalowo ofuna babhathiswe egameni likaJesu Kristu uyayizwa indaba igama likaJesu Kristu kuphela lokubhaphathisa kukho ukuthethelelwa kwezono zenu yes sir khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. awuzwe phenduka Amen. ubhaphathiswe Amen. bese uyanikwa isiphiwo Amen. sikamoya ingcwele Yes, Lord. yabona lento ebhalwe la Amen. ilento eshumayela eBhayibhelini Yes, Lord. isincwadi Yes, Lord. uma bonke bengabantwana bakaNkulunkulu Yes, Lord. Yes, Lord. bonke Amen. baholwa umoya ingcwele Amen. noma laba baholwa umoya ingcwele bangabantwana bakaNkulunkulu fanele uholwe umoya ingcwele ingakho incwadi kaJohane chapter 3 verse 5 ithini Waphendula uJesu wathi ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi umuntu ufuneka aphenduke ezonweni zakhe bese ezalwa ngamanzi nangomoya bese kuyathola umoya ingcwele njengoba isho incwadi ngale angengene embusweni kaNkulunkulu. ngeke uzukwazi iBhayibheli liqinisile Amen. Amen. ayikho enye indlela lento kuthiwa ke confessa ngomlomo wakho ucase kuphelile funeka ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu uphenduke Yes, Lord. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu yes sir khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele amen ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. bonke abantu babiziwe kodwa bambalwa bazokhethwa Yes, Lord. okhethiwe yilowo okuzomela alandele lo siko Yes, Lord. lokuphenduka bhaphathiswe amukele isipho sikamoya ingcwele ukuze athethelela izono zakhe bese phila ngalo izwi ahlale ezwini angaphumi ukuze kube khona ukuthethelelwa nokusindiswa nokuphila okuphakade okuyotholakala mzukwane uNkulunkulu esevuma esebuye izoqoqa ibandla lakhe siyambonga uNkulunkulu siyothi ke uma ufuna ubhaphathiswa soshiya imininingwane nakho konke kufanele ukuze wena ukwazi ukuthi usindiswe soyenza indlela yokuthi sifinyelele kuwena kuphi nakuphi sifinyelele kuwena ukuze wena ugcine ubhaphathisiwe egameni likaJesu Yes, Kristu Lord. uthethelela izono zakho uma ungazange ukwenze lokho wena uyafana nomuntu odlalela umasigcozi sikhulumile nawo umasigcozi kufuneka siyeke Amen. Amen. uNkulunkulu akayona indaba yokudlala No, no, no. uNkulunkulu akuyona indaba yokudlala indaba yakhe iserious indaba yomphefumulo wakho iserious so thatha lento serious ukuze wena usibekele izono zakho kufuneka wenze konke lokho esikushoyo kubhalwe phansi eBhayibhelini Yes, Lord. ngokuba umusa nothando kaNkulunkulu socela sivale ngomkhuleko Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, Nkosi uJesu siyakucela ukuba izwi lakho liphinde lisebenze enhlizweni zethu, ikakhulukazi Nkosi laba abadlalayo abathi bona basembusweni wezulu bathethelelwa izono kanti Nkosi bayihlalele njengamaJuda ayehlangana kumasinagogue bafana Nkosi nabaFarisi ababefunda imibhalo kodwa ngokuba umoya ongcwele wayengekho kubona babengenakho ukuqonda.
laba bezigama lakho Nkosi uJesu libe igama eliwiki lingabonakali amandla alo ngoba siyazi Nkosi ukuthi umuntu mayise kuKristu useyisidalwa esisha ngisho ukuhamba kwakhe nokwenza kwakhe kuhlukile kunokudala ngoba okudala sekudlulile. Siyakucela Nkosi uJesu uma wena Nkosi kuyintando yakho ngoba Nkosi siyazi ukuba intando yakho kuphela ephokophelayo enhlizweni zethu nasezimpilweni zethu uphinde ubavuselele Nkosi laba sebewile ebebehamba ngokuliqonda izwi lakho kuyadwa Nkosi ngoba ubanzi bendlela bahlehliswa ngemacebo kaSathane wabakhipha emandleni akho nothando lakho. Siyacela Nkosi ukuthi ubaphinde bavuselele nalabo Nkosi abalizwayo izwi lakho beqala ukulizwa ngenxa yecebo lakho ukuba namhlanje kusayinamhlanje icebo lakho ukuthi baphinde balize lolu lizwi litshalwe ngaphakathi enhlizweni zabo. Wena Nkosi intando yakho mayenziwe empilweni zabo bathi sebelizwile ubagcine Nkosi baze bangene emanzini babe idala ezintsha ngoba siyalazi igama lakho kuba linamandla liphilile nathi wasenzela umusa Nkosi sasihamba ekuhlakanipheni kwenyama kodwa wena wafika Nkosi uJesu wasikhulula emaketangweni esitha nabo Nkosi lowo musa ubalindele thinta inhliziyo zabo zivumela izwi lakho lingene ngaphakathi kubona egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi amandla nengcebo nomhlakani buhlezi kuye ilona lodwa igama elinamandla okukhulula umuntu esonweni naseyifeni abantu ezibabambile emhlabeni ilona lodwa igama elenza umsebenzi empilweni yomuntu manje naphakade amen. Bazalwane soyishiya imininingwane kubo bonke laba inkosi ethinta inhliziyo zabo ukuthi kumele babhabhadiswe nawo onembuzo egcwele engqondweni yakho ongaqondi ukuthi izophenduleka kanjani uxhumane nathi inkosi imivumile umoya ongcwele efuna ukuba wena uphenduleke kuze uze ekuphendukeni usindiswe thatha imininingwane sixhumane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyayibiza inamba 066 566 9245 ngiphinde inamba 066 566 9245 ilandelise nge-email address izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Intshumayelo ziyatholakala ngokuphelele kwazo mufuna ukusubscribe nokuthi uyidownload uyithole nokuthi ukwazi ukuthumela bonke obathandayo balizwe izwi levangeli lokuphenduka. I-handle ku-YouTube ithi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ku-YouTube uzosubscribe uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uyithole intshumayelo ngokuphelele kwazo. Ku-Instagram siyatholakala uthi izwi lenkosi uJesu Kristu ukwazi ukufollowisha nokusenda ama-DM. Izwi lenkosi uJesu Kristu ngoba uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu ungumqali nomphelelisi igama lenkosi malibongwe amen. Sibonge bazalwane umusa nothando likaNkulunkulu sicela ukuthi uNkulunkulu aqhubeke asigcine size sipheleliswe kuye sikwazi ukuthi sibe nazo zonke iziphiko ezokwenza ukuthi sikwazi ukuthi sibuyisane kanye naye ngokuba akuyona intando yakhe ukuthi sibhubhe kodwa ukuthi sisindiswe. So yona into esikhulekelayo ukuthi umoya wothando nomusa nokubekezela ukhule kakhulu enhlizweni zethu ukuze sipheleliswe kuNkulunkulu. Sibonge siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.